Seluthatha elinye igxathu udaba lomndeni womsakazo Ukhozi FM uZimiphi Zimdollar biyela njengoba osomatekisi abavela kososeshini abahlukene empangeni sebeveze ukuthi impi yokulandelwa kwabo isuka odlameni lwamatekisi oluqalwe indodana yabo. Labo osomatekisi bathi-ke sebelala ubuthongo njengoba umfowabo womsakazo uVika biyela esekubhacene. Kulezi iy'nsuku kunomsindo njengoba umndeni kaZimdollar usola uphiko lwamaphoyisa i-NIU ngokulokhile ukugasela kungazelelwe muntu. Bagcwala amathafa bathi-ke bahlukumeza abazali babo esebekhulile. Izolo iphephandaba isale zihlangane nosomatekisi abacela ukuthi bengavezwa ngaphansi kososeshini wasemacekane idlangubo Bukanana nasobuka lapho bebeveza khona ukuthi umndeni wakwaBiyela awungenzi sengathi-ke awazi ukuthi indodana yawo ibiyiphila mpilone njengoba-ke isifuna uthuli ngamaphoyisa. Noma-ke kuyacasula lokho kwenziwa odadewabo bakaVika nabazali bakhe bezokhuluma amanga emphakathini. Bagcwala izinkundla zokuxhumana manje-ke benza izinkulumo usuku nosuku babalisa noma-ke basabalalisa amanga ukuthi-ke kuzohlaselwa ekubeni bazi kahle ukuthi empangeni eMelmont naseShowe kunjena nje indodana yabo leke esinayo-ke la ematekisini. Yesatshwa ibisebenza eduze noNkululeko Mkhize owadutshula eBhalitho namanje nomfowabo kaZimdollar useleke uqola imali komama abadayisayo nabangenza inzuzo kodwa uthatha yona leyo mali encane kubafana bo-Uber wenza okufanayo ngisho-ke ezinkampanini ezinkulu eRichards Bay. Amathenda-ke noma-ke amathenda bawathatha ngenkani ngenxa yokuthi-ke uyasatshwa. Ukufika kwe-NIU bathe-ke kubenze babuyelwa yithemba. Omunye-ke walabo osomatekisi ekhuluma neso lezo uthe-ke ubaba kaZimdollar akangolokhu-ke esengezimithiyo ukuthi-ke izimbuzi zakhe zithathwe ngamaphoyisa ngoba-ke zagwazwa izitha-ke zindodana yakhe. Laba-ke baveze ngisho ukuthi umfowabo omncane kaZimdollar usejele nje. Umndeni wathi-ke noma-ke umndeni wazi kahle ukuthi wayenzani-ke khona embonini yamatekisi. Lo mfana kuyaziwa impangeni yonke ukuthi-ke uboshelweni uvika ziningi izigameko ezishaqisayo esingazibala. Abantu babamba imilomo. Siyacela ukuthi amaphoyisa asebenze ngokuzimisela ukuze amvalele. Kunomdabu-ke waseNdiya onamabhasi njalo ngenyanga ohambisa u-50,000 rand kuye awufuna ngenkani uyisiqhwaga. Nathi-ke sisamile ekutheni sikhiphe imali ayifuna ngenkani la ososeshini bethu noma-ke nesingazi ukuthi eyani kuqhuba-ke usomatekisi namatekisi ashisiwe baveze ukuthi amanye bekungawa abantu kawathatha ngenkani bawashisa-ke noma-ke bawashintsha opende nezinombolo esebenzisa-ke ubuqhwaga. Baveze ukuthi-ke bafisa ukuthi uma kwenzeke boshwa amacala yakhe noma-ke angasingathwe eMelmont eShowe nasempangeni kanjalo nasezinkantolo zakhona njengoba-ke kukhona abantu abasola ukuthi-ke usebenzisana nabo. Wey'ngane zakwethu lolu daba-ke sithole lapha kwiphephandaba Isolezwe. Wey'ngane zake lona-ke liposte ngalolu daba fisa ukuthi-ke izvo lakho nombono wakho uthi wena cabangani-ke ngalolu daba hlangana lapha kwi-comment section. Mina sengiphuma kanje.